Yebo sanibonani, onibingelelayo ukuthula Sizwe akaNkabinde, nginibingelela ngikhona lapha eKQ Records of Salvation Studio. Amen. Bengicela ukuthi ke namhlanje namukele isivakashi sethu esisha ubhuti uSibonga uNkosi, ubhuti uNkosi. Kukhona asiphathele kona nje noma nje bekuthe ukuphuthuma kusho ukuthi ngoba umuntu onobizo lwenkosi, ngitheke nje angimnikeza ithuba ngokukhulu ukuphazima kwesa ukuthi aniphathele lokhu afisa ukuthi akudlulise yakuphathiswe inkosi namhlanje. Ngizomnikeza ithuba lokuthi kena azazise, anibingelele aphinde futhi anamukele. Sibingelele siphinde sikwamukele KQ Records of Salvation Studio. Bamkosi. Ungachubeka nje uzazise bese wamukele ababukeli bethu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu umphathi wethu kwi-KQ's Record lapho sisamukeleke khona ukuze sikhona ukuthi lokho kungaphakathi kithi inkosi ekubekile sikwazi ukuthi sikwethule kulesi sikhathi. Sibingelela bonke abalaleli, ababukile, abazobona bezwe ukuthi izwi lenkosi la kwi-KQ's Record Salvation lithini kunasi isikhathi. Sanamukela kakhulu. Amen. Yebo, sibonge kakhulu sikwamukele nathi. Siyathokoza ukuthi kena sibe nawe kulomzuzu. Futhi sethemba ukuthi kena nasemakhaya bazobusiseka emva kwale mvuselelo osiphathele yona namhlanje. Ngaphambi ukuthi siqale nje ngoba le video akufanele ukuthi ibe yinde. Besithi nje sothi nje nqambu. Ngacela nje ukuthi wazise ababukeli bethu ngawo ukuthi wena ungubani kahle ubani lo olapha e-studio kanye nathi namhlanje. Futhi usukaphi nangendlela akhule ngayo nanokuthi kulobizo ufike kanjani. Ngiyakuzwa. Yebo. Okay, ngishuthi namhlanje lo onivakashele igama lakhe nguMusa wenkosi. Isibongo kaNkosi, umuntu osuka ezonweni, umuntu okwaphila impilo ethandwa nguyena, econtrolwa futhi imimoya ngaleso sikhathi ebengade ngiphila ngaso impilo engathokozisi phambi kukaNkulunkulu. Nami ngisuka khona esonweni, ngisuka khona ekwenzeni izinto ngendlela ephambene nomyalo kaNkulunkulu. 2009 kulapho khona ngezwa izwi ngisenhluphekweni, ngangifisa nokuthi impilo yami ngingayithatha, kodwa ngezwa izwi lithi kimi lapho abathi yana khona hamba na. Azange nqabe uma ngizwa izwi, ngavuma ngafika ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Yilapho izwi elangiqunga khona isibindi, langinika amandla, ngakhona ukuma phambi kwebandla, ngavuma ukuthi ngonile, ngakholwa ukuthi uNkulunkulu impilo yami angayibuyisa. Then kwaba khona umehluko. As from that day impilo yami yashintsha. Namhlanje ngiphambi kwenu ngizelwe ngokomoya kaNkulunkulu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Amen. Hallelujah. Sibonga kakhulu incazelo, kakhulukazi into engithinta kakhulu ilapho okhuluma khona ngokuthi nawe uyihambile ezakho indlela lezi ebezilawulwa nguwe. Engikholwa ukuthi kena sonke njengoba sihamba lana ehambeni lempilo sizalwa kabusha nje uma siba naleyo nhlanhla ukuthi sizalwe kabusha
sisuka endleleni lezi ezihanjwa yithi futhi ezifunwa yithi ezilawulwa yithi okungukuthi ke noma ngathi uyabukela lapho ukhona uhamba indlela oyihambayo eyaziwa nguwe kodwa ke akusho ukuthi ke uyisahluleki noma ebusweni baNkulunkulu wena awubalulekile mhlambe awusoze wamukeleka uNkulunkulu. Hallelujah. Yebo. Akukho wrong lokho kodwa ke wonke umuntu usuka lapho ukhona bese eya kuNkulunkulu. Kukhulu kakhulu engikufundayo kuloko futhi ingakho ngithinta ngikugcizelela. Mhlawumbe ngathanda ukuthi ke uchazele nabalaleli bethu nakanye nababukeli ukuthi ekukhuleni kwakho emndenini okukhulisile la uzalwa khona ukhule kanjani izwi lenkosi bekuphilwa ngalo noma bekuphilwa ngalezinye indlela eziphambene nezwi lenkosi njalo and lokho wena kwakukhulisa ngayiphi indlela? Kusho ukuthi lana mphathi wami lana bekumele sithole isikhathi esanele ngoba nabo lobufakazi ukuthi mina ngisizakale kanjani. Ngizama ukubushortenisha yabo ukuthi mhlawumbe sikwazi ukugibela lapho mbiko kodwa nje ngifisa ukuthi sithole ithuba ngikwazi ukuthi ubufakazi bami ngisuke nabo kahle. Lapha yana eqaleni ngiveze konke nje kucace ngempilo yami ukuthi kwenzakalani ngoba lokho kubufakazi futhi ibona obungizalile bangipha amehlo enhliziyo ukuba ngibone indlela ekuyiyona uNkulunkulu athanda ukuthi ngihambe ngayo ngisaphila emhlabeni futhi ngivume umoya wakhe wamandla ukhona ukwenza ngami intando kaNkulunkulu. Ngizwa kahle. Kona iyo sidinga isikhathi so that nawe uzokwazi ukuthi uyilungiselele kahle futhi ukwazi ukuthi uhambo lwakho ulipresent ngalendlela le ozogculiseka ngayo. Hayi sibonga kakhulu ngicela ukuthi kena ababukeli bethu lapho emakhaya bafake i-reminder lapho ukuthi kena sizomamukela ngesikhathi esilandelayo ubaba uNkosi ukuthi kena asambulele ngohambo lwakhe ngoba siyambona ukuthi kena uqinile endleleni ayihambayo. Siyafisa ukwazi ukuthi kena yiphi lensika le amengayo. Ngoba sibaningi siyangena endleleni kaNkulunkulu kodwa siyithole sesiphumile ngenxa ukuthi kena kunemzimo obuningi esibhekana nabo. Amen. Akusho ukuthi kena yena ngoba emile abukho umzima abhekana nabo naye bukhona umzima abhekana nabo kodwa uloku umile so siyafisa lobo bufakazi siyafisa ukuthi kena nathi sithole lamandla lawo awatholile amenza ukuthi ame ezwini ngalendlela ame ngakhona. Socela nje ukuthi njengamanje somnikeza ithuba lokuthi asiphe izwi lenkosi ambulele lona ukuthi kena asilethele lona namhlanje. Ngicela ukuthi uqhubeke naba ababukeli balambele. Siyabonga mphathi wami ithuba usipha lona. Insika yona ikhona. Ikhona insika. Angeke ukwazi ukuma ngokwakho. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni ukhona ame ngakho. Umuntu nomuntu unethemba lakhe elimqinisayo uma emile phambi kweinhlupheko. Sekuyahluka ukuthi ithemba lakhe liyini ngoba kuyavela khona emibhalweni ukuthi liyini ithemba lomuntu othemba umuntu. Okusho ukuthi ngokusobala nje uma uphile emhlabeni noma ungathemba imali noma ungathemba ukuthi imuphi umsebenzi owenzayo ukwenzela impilo engcono noma ithemba ungalithatha ulibeke emntwini noma ungazethemba
ngendlela okwazi ukwenza